singafika ekuthenini wabulawa. Kodwa ngifuna ibandla likaJesu libambe lokho. Lithi kubulawa kaJesu ukuvuma kwakhe. Ngoba uwehle ezulwini vele ezoba yimvu yokuhlatshela. Wanyekeza abanjwe bafunanga ukubanjwa. Wadinga abanjwe. Ayibe bengizokhuluma nje bengizochaza into eningi la. Ukuthi akubanjweni kwakhe. Wakudingezo. Amen bazalwane. Etheste. Akasicala sikhuluma kuqala nje kwehleni kwakhe. Ezoba umuntu ebantwini ezophila enyameni. Wakudinga enyameni ezinhlungu eziwomuntu esenyameni. Makhuluma ngalezo inhlungu. Sinakhuluma ngemjunju yonke ephila kumuntu esenyameni. Imjunju yobuhlungu. Imjunju ethanukelwa inyama. Amen bazalwane. Izinto zonke ethandwa inyama. Wadinga uJesu azazi. Yekho bakuthiwa sinesikhathi sokukhuluma ngokusifundisa okuningi nokusikhombisa ukuthi ufuna siphile kanjani, sihambe kanjani. Uma kukhanga lezinto ezimbi kanje asime kanjani, asethe kanjani, asiyithobe ole ngayiphi indlela noma asiyithibe ngayiphi indlela. Kodwa uJesu lezo zinto uyazazi.